Ameni, ameni, baba wethu, oyingane yami, oyindodana yami. Ameni makoti, nabantwana bonke ekhaya elikhulu kwamaphumulo ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyaphila bazalwane, Jesu Kristu uyinkosi ebusayo njalo empilweni zethu. Siyakholwa ukuthi kuyobusa yena yedwa kuze kube phakade. Bazalwane, ngiletha ireport le esiyalwe ngayo ukuthi ngaboLwezibili umzalwane akalethe ireport. Lena ke bazalwane eyi-assignment eyokugcina esiyinikiwe. Sizothatha insukwana impela ukuyenza ngenxa yani? Ngenxa yokuthi isikhathi esiningi siyaphuma siyosebenza. Makuphunyiwe-ke kuyosetshenzwa, sibuya Nkosi yami isikhathele, kube ukuthi siyashera izwi, sithandaze, sihube sibonga uNkulunkulu ngomsebenzi lowo asuke senzise wona usuku nosuku. Masithola ithuba-ke singayanga ndawo, siba nenkonzo yasemini esiyiqala ngo-11. Umoya ongcwele uyihola sifikise lapho kusuke kuthanda khona yena. Asinaso isikhathi ukuthi siyiqeda nini. Siyaphinda-ke futhi ntambama ngo-6 siyahlangana njalo ngo-6, noma ngabe besiphumile noma ngabe besingaphumanga, siyahlangana ngo-6. Siqhubeke-ke sifunde, sizama ukulungisa indaba ye-assignment. Nasemini ngo-11 masingayanga ndawo siyahlala. Manje siyacubungula, siyajula, akuzushesha Nkosi yami. Undodana sibekezelele, akuzushesha ngoba le ndaba ijulile kakhulu, ayifuni ukuthi uyihwaphilize nje phezulu, kodwa ibiza ukuthi sijule size sithole umongo wayo, njengoba kwembulekile kubaba ukuthi ayibeke ngale ndlela ayibeke ngayo. Siyabonga-ke bantabami, siyabonga uNkulunkulu, ngibingelela nabazalwane bonke ey'ndaweni zonke lapho uNkulunkulu wethu esigcine khona. Uma ngiqala-ke ireport yami, ngiqala la ekuthenini ngiyaqhubeka nje ngiyabheka nakulezi insuku ukuthi kuningi okonakele nosekuvele nje kwenakele nokonakalayo kuningi ezweni esiphila kulo. Umhlaba siwuguqule sawenza lokho okuthandwa yithi. Kuningi ukungamesabi uNkulunkulu emhlabeni. Ziningi izinto ezenzakalayo ezingahambisani nentando kaNkulunkulu. Ngokungazathi asinandaba naye noma asidingi lutho kuye. Kunombuzo ukuthi kungabe basekhona yini abakhala bebubula kuNkulunkulu ngenxa amanyala nencithakalo nezinengiso okusezweni. Uma bekhona bangakanani? Kodwa-ke siyathola ukuthi laphaya encwadini kaHezekeli lapha ku-chapter 8 kuyavela ukuthi kuningi okwakwenziwa isizwe sikaNkulunkulu sesiphumile endleleni kaNkulunkulu. Kuningi kakhulu kweduka okwakwenzeka kuIsrayeli.
lize lithi laphaya ku-chapter 8 uverse 12 lithi, wayesethi kimi, ndodana yomuntu, uyabona yini akwenzayo amalunga endlu yakwa-Israyeli ebumnyameni, kube yilelo nalelo ekamelweni lalo lezithombe na? Ngokuba athi uJehova kasiboni, uJehova ulishiyile izwe. Ngiyayibuka lento ukuthi izinto ezenzeka emhlabeni kulesikhathi esiphila kuzo ziyafana ncamashi nale ndaba ekhulunywa laphaya ku-chapter 8 kaHezekeli. Izwe limhlubukile kakhulu uNkulunkulu, ngokungazathi uNkulunkulu akasaboni ukuthi kwenzakalani. Engazathi izinto ezenziwayo emhlabeni uNkulunkulu akasaziboni. Mayiqhubeka lapha kuverse 13 ithi, futhi wathi kimi, uyakubuye ubone ezinye izinengiso ezinkulu abazenzayo. Okusho ukuthi uNkulunkulu mayekhuluma noHezekeli, kuningi uNkulunkulu asekubonile futhi okumnengayo angakuthandi okungamthokozisi. Usebonisa lo mprofethi wakhe, kukhuluma nalo mprofethi wakhe. Uthi lapha kuverse 14, wayesengiyisa esivalweni sesango lendlu kaJehova elingasenyakatho. Bheka, nampo abesifazane behlezi belilela uThamuzi. Nkosi yami, ziningi nakulezi insuku zokuphila kwethu izinto ezenziwa abantu, ziningi izithixo nezithombe ezinye engezona izithombe ezimisiwe ongazibona ngamehlo, kodwa kuyizithombe ezisenhlizweni zabantu, abantu abakhathazeka ngazo, abantu abakhala ngazo, befuna ukuthi kwenzeke njengalokhu befisa, kodwa kube kuyizinto okungesizona ezithokozela uNkulunkulu. Uverse 15 wakhona uthi, wathi kimi, uyakubona lokho wena ndodana yomuntu na? Uyakubuye ubone izinengiso ezinkulu. Kwakukuningi bazalwane. Kwafike lapho uNkulunkulu wayesekhathele khona ilezi zinto azivukayo. Kwacaca ukuthi sekufanele manje uNkulunkulu alethe ukwahlulela. Uthi-ke laphaya kuverse 4 ku-chapter 9 kaHezekeli, uthi uJehova wathi kuyo, dabula emzini phakathi kweJerusalema, ube kuphawu emabunzini abantu ababubula bekhala ngazo zonke izinengiso ezenziwa phakathi kwalo. uNkulunkulu wayebona ukuthi noma sekonakele kunjalo, kodwa basekhona ababubulayo bekhala kuye ngenxa yobuhlungu ababuzwayo uma bebuka izinto ezamanyala ezenzeka emhlabeni. Kunombuzo-ke othi-ke kulesikhathi esiphila kuso, basekhona yini abakhalayo ababubulayo? Uma bekhona bangaki? Ma ngizibuza, kufika lento ethi kungenzeka yini ukuthi nami uNkulunkulu ubekile uphawu lwakhe kimi noma cha? Bazalwane, kunzima. Nkosi Jesu, sisize, siphenduke sibuyisane nawe ngokuqinisekileyo mamayelana nemfundiso nomsebenzi. Kubalulekile ukuthi sifunde konke esikufundisiwe, sime kukho, singajiki kukho. Ubaba uSibiya uke wahlala-ke phakathi kwethu kube isikhathi eside.
kube isikhathi eside ngokwanele ukuthi sifunde kuye, esifundise ekhuluma amazwi kaNkulunkulu, esifundisa nangokwenza. Ngoba mawuthi uyabheka kulezi insuku ukukhuluma kakhulu akusasizi, kodwa okubalekile sekuwukwenza. Simbukile engumholi ephakathi kwethu, esifundisa ukusebenzisa izandla zethu, esifundisa engagcini ngokuthi sisebenze ukuthi kusizakale thina sodwa, kodwa esifundisa nokuthi sisebenze sisize nabanye. Noma ngabe umuntu uyakholwa noma ngabe umuntu akakholwa, kodwa thina sivame ekwenzeni okuhle kwabanye abantu. Usifundisile umholi wethu, Nkosi yami. Umoya kaNkulunkulu wasiholela kukho esikufundisiwe, asifundise kona umholi. Nkosi yami, mangikhuluma iqiniso nje, Baba uSibiya, ndodana yami, ngamangala, ngambheka uNkulunkulu, ngambona emhle ngendlela emangalisayo. Ukuthi ngelinye ilanga angishongo lutho kulabantwana, bona bayafika bathi gogo, kunento esike sahlangana sayikhuluma la. Leyo ukuthi njengoba ubaba esifundisile ukuthi sisebenzise izandla zethu, sifike entweni ethi ake siphume siyosiza abanye abantu ngaphandle. Mhlambe gogo ungasibhekela abantu obaziyo ukuthi bayalidinga usizo. Yangethusa inkulumo yalabantwana ngoba ngangayilindele. Kodwa ngambonga uNkulunkulu, ngathi uNkulunkulu Baba, ngiyabonga ukuthi kube yibona labantwana abazikhulumelayo ukuthi bayafisa ukokwenza lokho abafundiswe kona komakhelwane. Ngoba kwakuyoba nzima ukuthi kusho mina kubona, kube ngazathi mhlamba abantwana ngihleli nabo la kuzobagqilaza. Kodwa kwathi makuphuma emlomeni wabo ngezwa inhliziyo yami igcwala ukumdumisa uNkulunkulu ukuthi hawu Nkosi, uyasebenza ngempela ekujuleni kweinhliziyo zalabantwana, ngoba phela ubaba uSibiya ephakathi kwethu akukho angasifundisa ngakona. Usifundise ngezwi kaNkulunkulu ekhuluma ngalo. Wasifundisa nangokusebenza ngezandla zethu. Wasifundisa konke nje ukuthi okuhle kuyenziwa komakhelwane. Mase bekhuluma kanje abantwana ngathi Nkosi, impela wena uNkulunkulu wethu ongcwele, umoya wakho uyangena asebenze phakathi kwalabo abakulalelayo. Ngabonga ukuthi labantwana yonke into ubaba uSibiya kade ikhuluma bebeyilalela, beyigcina enhlizweni yabo, benesifiso futhi sokuyenza. Siphumile-ke nalabantwana ngelanga lokuqala baphuma bebodwa ngoba ngase ngiyile ukubacelela kumakhelwane. Kwakuwumhla ka-6 kuMgqibelo, ngangingekho, ngangiye edolobheni ngisayocosha ukuthi singalambi. Ngafika benze umsebenzi omuhle ngendlela emangalisayo. Kwabonakala ukuthi bebenza beyikhiphe yonke inhliziyo yabo, bebengenzi ngokugcina icala. Kuphindile-ke kwathe ey'nsukwini saya kamakhelwane omunye futhi, kamakhelwane owumama wenduna yendawo. Safika umsebenzi omkhulu lapha ngendlela esimanga, ngoba into ebangikuthi ngihambe nabo kusuke kufanele ngibabheke ukuthi akukho yini okubaphazamisayo, nokuthi mhlawumbe la befike khona akuve kuwukuthi kufinyelela la ekuthenini mhlawumbe sebebenzisa nezinto okungafanele ukuthi bazenze. Ngiyengithanda ukuthi ngibe khona njalo ma kuwukuthi kukhona abakwenzayo, futhi ngiyengithanda ukuthi ngifake isandla nami
kulokho abasuke bekwenza abantwana babone ukuthi sihlanganyele sonke ngenhliziyonye nogogo uphakathi kwethu naye uyakwenza lokho okulingene amandla akhe. Basebenza ngendlela eyisimanga abantwana, safike nje saqala ngokuthutha amanzi, abanye babe bothutha ubulongwe, abanye babe bebhuduza izitina ezawa kwenye indlu eseyindala ngoba sasizoxova zona lezi zitini bese sizisebenzisa ukuthi zibe udaka esasizorida ngalo endlini ngaphakathi, okuyindlu eyayigujuliwe nje yasuswa lonke iphansi layo. Kwafuneka ukuthi siyiqale phansi ngezandla siyibuyisele ukuthi iphinde ibe neleveli ilingane kahle. Ngamangala isimanga bazalwane, kwaguqa ngisho abafana bayenza lento yokurida, sebexovile udaka lwavuthwa lwalungela ukusetshenziswa. Ngamangala ngathi awu Nkulunkulu, ayikho into ongamfundisi yona u-Israyeli wakho. Muhle kakhulu umsebenzi owenziwa abantwana kulabo makhelwane esesisebenze kubona. Ngiyakholwa ukuthi bazobe bazirephothele kahle nabo ngeyabo indlela. Mina ngidlulisa nje ukuveza ukuthi kahle kahle kuqhubekani emzimkhulu, senzani. Bakhona-ke nabanye asebevelile omama abadala abangasenawo amandla okuzenzela izinto, abacelile ukuthi sizomane sivela. Enye into-ke eyenza ukuthi ngeke sikwazi ukuyosebenza zonke insuku, labantwana bathatha elinye igxathu, bangena kwi-fasting ngendlela eyisimanga, badonsa insuku bekwi-fasting bengatshelwanga muntu. Samisa ukuthi njalo ngoLwesithathu siyangena kwi-fasting, i-dry fasting. Kodwa manje ngibabona uNkulunkulu ebaholela kwi-fasting yamalanga athe xaxa, abasagcini ngoLwesithathu kuphela. Sekukuningi kakhulu ukufasta la emzimkhulu. Ngamanye amalanga bahamba bayosebenza benjalo, befastile benjalo, kodwa uNkulunkulu vele abapha amandla bavele basebenze ngendlela eyisimangaliso. Ngiyambheka kuNkulunkulu emuhle ephakathi kwethu ukuthi impela uyinkosi yamakhosi, uNkulunkulu okungekho okumahlulayo yena. Ngike ngafunda nalapha encwadini yabaseFiliphu, lapho ku-chapter 1, lapho kunesihloko khona esithi uPawulu uyabayala ukuba bahambe ngokwevangeli. Uvesi 27 wakhona ufundeka kanje, uthi kuphela hambani ngokufanele ivangeli likaJesu likaKristu, kuze kuthi noma ngiza nginibona noma ngingekho, ngizwe izindaba zenu zokuthi nimi niqinile emoyeni munye nangomphefumulo munye, nilwela inkolo yevangeli. Lamazwi angithinte kakhulu. Ngamthatha umpostoli uPawulu njengobaba uSibiya, esesifundisile, esesitshele konke ukuthi ngelinye ilanga mayeza esibona athokoze ukuthi noma engekho uzwa izindaba ezinhle ngathi, ukuthi simile siqinile emoyeni munye nangomphefumulo munye, silwele inkolo yevangeli. Ngoba bazalwane kulezi insuku siveza inkolo yevangeli ngezenzo,
abanye abantu uma ukhuluma abasafuni kwakulalela. Futhi manje usathane usebenza ngamandla enhlizweni zabantu ukuthi zibe likhuni, bangalizwi izwi likaNkulunkulu. Kodwa ngezenzo bakhona abathintekayo. Manje ngiyambheka nje uNkulunkulu ukuthi impela kufanele ukuthi umholi wethu nangelinye ilanga uma kwenzeke ephinda eza afike abone ukuthi kukhona ukubambisana njengalokho esifundisile, ngoba konke esikwenzayo sikwenza ngale ndlela asifundise ngayo, ukuthi ngelinye ilanga kungaze kwaba ngazathi konke akwenzile usebenzele ize, kodwa kuyafuneka ukuthi kubonakale imiphumela yemfundiso yakhe eyomthokozisa naye, kubonakala ukuthi akufundisile, sikubambile, sizwile. Uthi kuverse 29, ngokuba ngenxa kaKristu nina nabelwa ngomusa, angisho ukukholwa kuye kuphela, kepha nokuhlupheka ngenxa yakhe. Siyazi ukuthi njengalokhu sikholwa uKristu, sikholwa nguye futhi even naseyinhluphekweni zakhe, sikulindele ukuthi sihlupheke kanye naye. Lo kwahlupheka ngako yena nathi sihlupheke ngako. Uma-ke sisuke siyokwenza lo msebenzi kubantu, hayi ukuthi sisuke sihluphekile, sisuke sikhathazekile, sisuke singakhathazekanga, sisuke sithokozile, kodwa siyazi ukuthi zikhona inhlupheko ezingaba khona. Siyathokoza nakuzo ngoba silandela uKristu owadlula ekuhluphekeni. Konke sikwenza ngenhliziyo emhlophe, sikwenza ngenhliziyonye, siyabambisana kukho konke. Sihleli kahle bandla, Nkosi yami. uNkulunkulu uyazenzela njengokuthanda kwakhe phakathi kwethu. Uma sesifika-ke lapha encwadini yabaseFilipi chapter 2, uverse 2 wakhona uthi, gcwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe nomqondo munye, ninothando lunye, nibe inhliziyonye, niqonde into inye. Konke lokhu kukhuluma kukampostoli uPaul ekhuluma nabaseFilipi, amazwi wonke lawa esifundiswe wona thina umholi wethu. Usiyalile kakhulu ngazo zonke lezi zinto. Manje senza kangangoko ukuthi zonke lezi zinto asifundise ngazo zifezeke, zenzeke phakathi kwethu, ukuthi sigcwalise ukuthokoza kuye umholi wethu, ukuba sibe nomqondo munye, sinothando lunye, sinenhliziyonye, siqonda into inye. Siyazi ukuthi simele ukubahlonipha abaholi, kuze kuthi nako konke esikwenzayo sikwenzisisa ngokungazathi senzela uKristu uqobo, hayi abantu. Usifundisile umholi uNkulunkulu asinikeze yena. Ngithe mangifunda la kule ncwadi yabaseFilipi umpostoli uPaul ekhuluma nabazalwane baseFilipi, ngavela ngezwa wonke amazwi kaBaba uSibiya ayisifundisa wona, iziyalo zakhe nako konke okuningi wayekhuluma engaphethe ngisho iBhayibheli, kodwa wonke amazwi ayewakhuluma ngiyawathola la kule ncwadi kusukela ngale ku-chapter 1 kuze kuzofika la ku-chapter 2. Wasifundisa futhi ukuthi yilowo nalowo angabheki okwakhe, kepha yilowo abheke nokwabanye. Noma yini onayo awuzibheki wena wedwa, ubhekela nabanye.
njengoba siphila ezweni la abantu bezibheke bona bodwa bengenandaba nomakhelwane, bengamkhathaleli umakhelwane. Kepha thina kuthiwa asibheke nabanye. Okusho ukuthi awuzibheki wena wedwa, awuzenzeli futhi okuhle wena wedwa, kodwa wenzela nabanye, ukuze ngakho konke lokho kudunyiswe uNkulunkulu ophila kithi egameni likaJesu. Athi kuvesi 5, mawubekini lo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Verse 6, owathi nesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Ngithinteke kakhulu ngawo onke lamazwi, ngoba lokhu kuthobeka lokhu sikubuke kuye umholi wethu ongubaba uSibiya, sikubuke kuye. Hey Nkosi yami, hey wafika la emzimkhulu wenza imisebenzi emangalisayo ngezandla zakhe, elima kusukela ekuseni kuyoshona ilanga, esensimini esebenza, washiya etshalile, enze konke. Akazange aze agoqe izandla ngoba yena engumholi. Sesibabukile abaholi beshumayela begqoka amasiyuthi amahle, bengathinti lutho, betatazelelwa ngoba bebonakala ukuthi bakhulu phakathi kwabazalwane. Kepha thina sinomholi ohlukile, olandela izwi likaNkulunkulu, nokuthi uJesu yena kezange ukuzokhonzwa emhlabeni, kodwa yena weza wazoba isikhonzi. Ubesikhonza ubaba uSibiya, engasikhonzi ngezwi kuphela, esikhonza nangomsebenzi akade ewenza. Lokhu kungethusile kwangimangalisa ukuthi ankosi, kusekhona abagcotshwa abakwazi ukuthi izwi lakho balenze, bengagcini ngokulishumayela kodwa balenze. Ngambonga uNkulunkulu. Yingakho ngikhuluma kanje, angizami ukumncoma bazalwane, ningangizwa kabi, kodwa ngiveza indlela asifundise, kwathi ukufundisa kwakhe kwasala kuqhubeka kusisiza thina njengoba sisizakele kuze kube manje. Sabona nathi ukuthi simele ukuphuma siyosebenza, siveze ivangeli likaNkulunkulu ngomsebenzi, sibasebenzele abantu, singakhethi ukuthi abantu abanjani, singabheke esenti labo, singabheke lutho lwabo, kodwa sizinikela ukuze kudunyiswe uNkulunkulu. Ngakho konke esikwenzayo udumo lubuyele kuye uNkulunkulu, yena yedwa ufanelwe ukudunyiswa. Laphaya ku chapter 2 uverse 12 kufundeka kanje kubona abaseFilipi. Ngisekuyona le ncwadi yabaseFilipi, yiyo nje ngithinte kakhulu, ingikhumbize wonke amazwi ubaba uSibiya kade esiyala ngawo, esifundisa la esahleli nathi. Uverse 12 uthi, ngakho-ke bathandiweyo bami, njengalokho nilalele ngezikhathi zonke, kungesikho nxa ngikhona kuphela, kodwa ikakhulu manje nxa ngingekho, fezani ukusindisa kwenu ngokwesaba nangokuthuthumela, ngokuba nguNkulunkulu osebenza kini, nokuthanda nokwenza njengentando yakhe. Yenzani konke ngokungakhononi nokungangabazi. Ngiqale kuverse
12 ngagcina kuverse 14. Ngibusiseke kakhulu ngalamazwi. Abese ethu 16 nibambelele ezwini lokuphila ngize ngibe nokuzibonga ngosuku likaKristu ngokuthi angigijimelanga ize angisebenzelanga ize. Amazwi kaMpostoli uPaul ayangithinta kakhulu enhliziyweni yami ngoba iy'mfundiso zakhe zifana ncamashi ney'mfundiso esizifundisiwe. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke. Akukho lapho sizisola khona kodwa sidumisa uNkulunkulu ubusuku nemini ukuthi waze wamuhle ephila phakathi kwethu, eqhubeka umoya kaNkulunkulu esifundisa esenzisa njengalokhu sitsheliwe. Awu bazalwane, kumnandi ukukholwa, uhlale kuye uKristu Jesu ngokwethembeka. Sihlale ngokwethembeka kuye, sikwenze konke abapostoli bakhe abasifundise kona egameni likaJesu Kristu. Ngiyabonga kukangako kwanamhlanje. Haleluya.